Uma usendleleni yohambo lovuko, indlela ocabanga ngayo, okhuluma ngayo, nophendula ngayo iyashintsha. Lokho-ke kwenza abanye abantu bebone ukuthi hhayi, kukhona into ehlukile ngawe, awusa-react-i. Kunalokho, usunenhloso kuyo yonke into oyenzayo, usubuza your old beliefs. Lokhu-ke kungafila njenge-shift kwi-identity. Abantu-ke abasondelene nawe abakwazi ukuwuzwa lo muzwa okuwe ngaphakathi woshintsho. Babona nje wena ngale ndlela osuyiyona, futhi-ke babambelele kakhulu kule version yakho endala. Ngesikhathi ushintsha kubona kuzwakala engazuthi hhayi, ulahlekile lo muntu. Ngabe wenzakalani ngempela ngalo muntu? Ziningi-ke iy'zathu zalokhu. Okokuqala, i-familiarity ifila engazuthi yinto e-safe. Abantu bakha i-mental shortcut ngokuthi uyini wena, uwubani. Indlela ozophendula ngayo, i-role noma indima oyidlalayo ey'mpilweni zabo, i-energy yakho oyilethayo. Ngesikhathi ukuqala ushintsha manje, indlela yakho yokwenza izinto nokubuka izinto endala iyashintsha. Lokho ku-create-a i-discomfort ebantwini. Emqondweni yabo naturally bayazama ukuthi bakubuyisele back kulokhu abakwaziyo ngawe, ngoba kulula kunokuthi ba-update bona le map yabo abanayo ngawe emqondweni yabo. Okwesibili, ngesikhathi ushintsha lokho kwenza ukuthi abantu abasondele nawe bebe ne-challenge. Ngesikhathi uba more aware, uba nama-boundaries amaningi, awuselula ukuthi abantu babe ne-access kuwe, amaphethini akho ayashintsha. Okuphoqa abantu ukuthi bazibuze ezenzweni zabo ukuthi, hawu, kungabe yini mina ngingafani nalo muntu osehlukile ngalolu hlobo? Esikhundleni sokuthi benze lowo msebenzi ojulile, kulula ukuthi bavele basho athi, hhayi, useshintshile nje, akasafani nakuqala. Okunye-ke okwesithathu, ubudlelwane esiba nabo sikukhanda based kuma-roles. Isibonelo, umsizi, umuntu ohlekisayo, umuntu ohloniphayo, umuntu wena ohlezi nje elwa, yonke leyo nto i-role noma indima oyidlalayo. Ngesikhathi usungena manje ey'ntweni zikamoya, uyaqala-ke you break out kulawo ma-roles obunikezwe wona, ngumzali kabani, ngumqaphi kabani. Abantu-ke abayiqondi-ke le nto ngawe ngoba bona ba-relate-a kakhulu nendima abayidlalayo ey'mpilweni zabo kwabanye. Okunye-ke kunalento esiyibiza ukuthi ego attachment. Abantu abekho nje attached ku-ego yabo nakweyakho as well. I-version abayikhumbulayo ngawe is part of i-emotional history. Ukuze badedele leyo version kuzofila engazuthi balahlekelwa yi-stability, even if le version yakho entsha iyinhle futhi ilungile, i-more aligned.